Uphumlani wakaHadebe ethi nje umzuzwana nje kwi-birthday yakhe namhlanje. Happy birthday Bungane. Engathi ungakhula nje uphinde usiphe amanye amanoni amnandi kakhulu. Sikubingeleleke namhlanje ebusuku emsakazweni wakho inanda 88.5 FM uhlela silungiseni kumhla ka12 kana kuJune 2022 on a Sunday. Sisukuthula kwasezulwini kubekini nonke nilalele lapha ekhaya. Queen Rejoice igama lami, I'm your host all the way up until 9 namhlanje ebusuku, kanti sihambisana naye ke uThaba kaSambothi ukhona nomzukwase uNdabenhle wakwamnyeza. Namhlanje sizoke sidonse lapha ya my comrade uThabo Sambothi nomama uNomagugu. Yes, khuluma ngoMkhosi weNkosazana uNomkhubulwana. Hlezi ukhulunywa ngalento kodwa mhlawumbe sesikhuluma uthola ukuthi khona kuningi iningi into yakhulunywa about lo mkhosi kwaba khona ukudideka okuningi nakumina nje soke siqonde kahle le, but izoshaya usukela nje ngomanje ngo6 kuze kuya lapha ku7 o'clock, kanti emva kwalokho kuma sesithi 7 kuya lapha na ke ku8 o'clock sobe sesingena ke nomzukwase uNdabenhle wakwamnyeza kwi youth month kule nyanga esikuyona, kanti ke sobe sikhuluma nakho ke nomzukwase ithi nje intergenerational trauma and challenges are faced by the youth of today. After 8 o'clock sobe sesivula ke wena ke nje mlaleli ingcingo zakho, your comments on Facebook page, on WhatsApp, on Facebook group asilungiseni. Sazobuya futhi ke sikhuluma okuningi ke about lezo indlela ke zokuxhumana. Kwamanje Oliver Mthukhuthi ethi nje Neria Saore moyo kaneria Maria newe wali wona kwasilungisene njengamanje ke sengidedela lapha ke uThaba wakaSambothi sizokhuluma naye ke umama uNomagugu. Simaze kakhulu ke endabeni mangabe ku September kakhulu uMkhosi nomhlanga ukugcizelela ukuthi amatshitshi intombi ziqhubeke zisiphathe kahle futhi ungagcina intombini engasiphinde futhi iyalele nakubantu nakubafana ngisho kanjalo nje eshuthi intsha. Kodwa ke namhlanje sizosikhuluma kabanzi ngoMkhosi kweNkosazana uNomkhubulwana kuze kube u7 o'clock. Sibingelela uThabo kaSambothi lo ohleze ehlalweni seQueen Rejoice Indlovukazi. Siyabonga, siyabingelela kubalaleli bonke beInanda lapho bekhona. Namhlanje ke sinomama uNomagugu Ngobese weNomkhubulwana Institute. Sizokhuluma yona indaba yomkhosi weNkosazana uNomkhubulwana ukuthi asichazele kabanzi ngawo ukuthi yini yona le. Mama Nomagugu siyatholana. Itholana kahle kakhulu. Siyabonga. Siyabingelela nalapho kuwena. Nanku umkhosi omkhulu kakhulu. Njoba kuyilenyanga nje futhi ye youth and nawe usuku uhamba ne youth nyokwenza lo mkhosi lo amakhosazana abantu abakhulu kakhulu kulesizwe.
uMkhosi le osubizwa ngeNomkhubulwana Festival noma uMkhosi kaNkosazana uNomkhubulwana yini kahle hle? Angisho-ke msakazi ngiphinde ngibingelele abalaleli bakho bonke kuNanda FM nekhuluzayo. Kuyathokozisa ukuthi sidlule kule ndaba ngoba abanye bacabanga ukuthi uNomkhubulwana into eyadlulayo. Yes. Kakhulukazi nabantu abamnyama sinale nkinga. Into zethu njalo sizibeka kwi-past phecelezi. Esiyama-ke uthi umhlabathi lo esihamba phezu kwawo, umhlabathi lo esitshala kuwona sithola ukudla, umhlabathi lo lapho sesifile emhlabeni bengasasithanda abasithandayo. uNomkhubulwana unendawo yakhe ngoba umama wemvelo la sifihlwa khona. Yeah. Ngendlela emangazayo leyo ngoba bacabanga ukuthi izinto ziyazenzakalela nje. Ababheka amandla ukuthi umveli nqangi unenkosazana. Okay. Inkosazana ekelele nokuthomba konke. Ngoba umuntu ephuphelele nesalwazi ngoba kufanele athombe. Uba leso salwazi. Umuntu wesifazane uyathomba izihlahla, ngisho amapetshisi, izilwane zonke ngothilwazo ziyathomba. Umuntu ophiwe lawo mandla okuthombisa zonke lezi zinto inkosazana uNomkhubulwana unomvelo. Ngiqala nanokuzwa ke mina ukuthi hawu kanti nathi siyangena kanti uhlangane thina sanje ukuthi hawu inkosazana emvula kuphele lapho. Sengizwe okunye ke manje masuyichaza ukuthi hawu kanti uhlangane nemvelo kanje ukuthi uyena othombisa konke. Angithi yabona njengoba ulaka lungaka lwasemanzini. Ingoba badeleliwe bonke abantu basemanzini kwadulelwa abayimvelo yamvenqangi. Kwachithwa igazi elingafanele, kwangcwatshwa abantu emathuneni amancane. Abesifazane, abesilisa. Wandlula lo mhlabathi esikhuluma ngawo ufanele ngabe uyatshala. Siphambene nemvelo. Yebo, ngoba unonala. Uma ngabe kuyocela imvula entabeni. Sithana imvula ngaleso sikhathi. Asikhulumi ngendaba yetheory enifunde emabhayibhelini wemsakazi. Siyashona ilanga abantu abaphethe lutho esandleni. Yabona ukushiya into enkinga njengamanje sishayeke uduma la emakhanda ethu siyopha kodwa silokhu sithi asophi. Uma ukhulekela kube nethele. Thina azibi kusasa khuluma ngento ezeka manje. Uma sikhuluma ngolaka lwenkosazana nemvelo yonke sikhuluma ngalento esishayayo kumanje abantu abatholakalile. Abantu baselimizi ulaka and lolu laka lutholayo kapakele eThekwini bafela izono zabantu bonke. Njengoba ngijuthiwe abantu abadala ukuthi ake ngiyothemeleza ngibacelela uxolo bonke labantu abanenkani kodwa baphethe incwadi abathi bafundile ukuthi singabuyi ngelazulu nezikhukhula ngoba bathi zikhona lezi futhi akuzuduma zulu kovane lithi nje qhi asazi amasonto amangaki. Hayibo. Uthi into ezokwenzeka le noma uthi into osuphuma koyenza ukuthemeleza noma usazoya kothemeleza. Hayi phuma khona namhlanje phela ngoba bathe kuyaphuthuma. Ngithema ngithi mina ngani wenze ngoma sekudlule umkhosi wenkosazana okubonga isivuno. Bathi cha kuyaphuthuma. Ngaphoqa manje kufuneka iminikelo esentabeni ngomusa wamvenqangi namathongo ngakwazi nokuthola lokho okuhamba ngeenyawo eziwu4 kwaze kwabili ngoba angeke uyovathazela emonakaleni ongaka singayihloniphi imvelo sifaka amaphampasi laphayana sithatha abantu siyobalahla emfuleni mase sibabulele kuningi konke nezingane lezi imbungu uhambe yolahlwa lapha kanti labo bantu bayakhula. Uyabona abantu abakholiwe abona inyoko awo umhlabathi bengahloniphi lutho. Umbuzo wami uthi umvenqangi omdali wezulu nomhlaba wanenkosazana yakhe. Yindaba izelo umuntu mekhuleka ibelethile
yindaba angaboni oxygen ayiphefumulayo ukuthi le oxygen ihumusa ongabonwayo. Yebo. Yindaba bangaboni imvelo ibonakala ngenyonini endizayo eculayo ngendlela eyithandayo. Nokuthi hayibo uyathatheka lezelweni iyamvenqanga. Bese ubona ukhulu bakhe bona babona ukhulu bamvenqanga lethetheni elabhalwa abanye abantu. Bona sidawa ngempela siyashaya kubhlungu ngoba kufa nabantu abangenaqala bese lathina sijabule thina sisindile ngakithi. Njengoba ngikutshela nje ngithi abantu abadala imvula eningi isazoza angisheshe ngihambe ngiphuthuma ngoba basabeke mina okwamanje ukuthi ngiyakwazi ukuvele ngikhuleke entabeni. Yebo. Ukuthi ngapolisa lapha. Lokho bengikwenza namhlanje. Manje sengizwe enye iphathi futhi ukuthi uma uya lapha entabeni usuke kuhanjwa nesilwane kufike kwenziwa umhlatshelo lapha. Lo mhlatshelo usukwenzelwa inkosazane. Umhlatshelo ngoba phela sikuzwe njengoba usho namakholwa kwekuthiwa kunomhlatshelo wokushisa ongadliwa abantu. Uyakufika kwenziwe njani mhlambe kufike kube umcimbi noma nawo awudliwa? Angisho nje msakazi ukuthi mawuqala ukuya entabeni kuyafuneka ukuthi uyoxolisa yonke leminyaka uphathe okuphathayo. Uma uyoxolisa phela akudliwa lutho ngoba kade sona. Bese lokho esixolisa ngakho sinikela kumvenqangi sinikela inkosazana. Mina-ke ngeke ngenze imililo emibili. Yes, kwamvenqangi. Bese ngenza wamathongo onke ngothilawo entabeni emgedeni empophomeni emahlathini emalwandle laphi. Hayi abantu abakwazi ukujula kwabo okwe-spirituality bazithatha belula begijimela uNkulunkulu bezizwe shawa ikona njengokubona emsakazi. Uyacabanga ukuthi ingane ithi no9 years inikeze ilungelo lokuthi ingazala inga-abort. Bengithi ngisalapho ukuthi lento osuyikhuluma manje usuthanda ukujula. Masukhuluma nangale mhlatshele ngabo ukuthi inama details amaningi angeke ngisangena nakona ngoba julile adinga isikhathi sawo nje ewodwa. Ukuthi mhlatshele kwamvela inqangi kushuthi into ecishe ifane nale esizwa ngendaba kuthiwa ngoba phela sikaze siyibone yenziwa ubone ufunda amabhayibheli nithiwa kwakunemhlatshelo yokushiswa nemhlatshelo yani kodwa ke njengomuntu ophathiswe lo msebenzi siyabona umsebenzi ophethe mkhulu kakhulu ngoba uwumsebenzi wokuvikela isizwe. Sibe la ekhambeni ke uma kuyokwenziwa njengoba kuthiwa iNomkhubulwana festival ngizwile ukuthi nezinsizwa uNkosazana uphathelene nokuthombisa izitshalo izinsizwa yini uma kiwa lapha entabeni kuhamba amakhosazane wodwa noma nezinsizwa kwenzeka nje obani abayaya bayokwenza lemkhuleko ezobe yenziwa. Wenzeka ngiyakubona ukuthi igwala langa impela. Ukhona lokho ukuthi awusayi khona. Uyakhumbula ukuthi yena ngoba ngilifundisile iBhayibheli ngafundisa omatric kudala. Yes. UAbrahama wayeba nomhlatshelo wakhe awenzela umvenqangi entabeni yemvu yakhe. Sina asifikanga namaBhayibheli ukuthi siye entabeni. Siya entabeni ngoba sishawa izimo zethu noma siyobonga. Yabona uMkhosi waNomkhubulwane lo. Usuwayabonga uno kangalo nyaka. Okay. But kulombuzo wakho lapha entabeni izinsizwa ziyafuneka amabutho futhi sengiwaqoqile nje kahle kakhulu ukuze ngoba kakade masidila nabantu ispirituality sethu sinamabutho amadala alwela lelizwe akaza khunjulu. Emaswabize entabeni silwa impi esilo lesi esinaso. Basabela amakhosi ngoba bebizwa besiwabebiza lapha entabeni sinikela ngezinto ezimangazayo sithetha sithi mangabe ngaphela lo mbuso wakaZulu nobesileki noma ngabe kuthiwa konakele ithina onile kodwa nobeselo
angabe kungaze kujabula izitha sigijimile ngisho entabeni zasokhahlamba mina ke ngoba ngiyagijima intaba ha la nemimoya yamakhosi ezizwe ngezizwe bangitshela kanje bathi na akona amakhosi akaZulu kuphela ala amakhosi ezizwe ngezizwe alapha eDrakensberg so mina ngoba ngiyawenzela lapha offerings noma iminikelo yasentabeni bayingxenye yempilo yami nasempophomeni bayingxenye yempilo yami ngoba mangithunya nje bade ngithunyiwe kule mpophoma iAlbert iHoward Falls le esatshwayo yes yeah ngathunywa lapho ngiyoxoxa emgungulo ngale yaminyaka abazi kwakwazi labantu njengoba ubabona benje abakwazi ngisho ukunikela ngoba umthetho uthi bonke abantu abakhiphe noma $2 kuthengwe elikuthengwa noma inkomo kakhulukazi kufuneka emhlophe ngigcina ngingedwa ngipaquza angithi sajwayela uhulumeni sesapoileka sazi yonke into kufanele yenziwe uhulumeni uhulumeni ozokwenza ukuthi asazi ukuthi nento edinga thina ke ngqo ukuthi ithine kufanele senze lento ezisizwe kodwa manje ngiyakuzwa ukukhala kwakho ukuthi lento uyithwele futhi kushuthi yathwaliswa wena ngamabomu ngoba omunye umuntu ngabe uya give up phela ishiye phansi yonke lento kodwa ke wayithwaliswa lento nakho futhi la ngikhona usuchazile ngamabutho ukuthi no abakhona nawo ziba khona insizwa kushuthi nazo inezichazelazo uzidlalayo bese kuba khona izintombi la sikhuluma ngeintombi into lezi ezihlolwayo mhlambe mangase angiqale nje la ukuthi lo mkhosi niuvuselele nini ngoba uke wa into esasizwa ngendaba le sase siyibona futhi siqhamuka nawe ukuthi hawu nayi into yethu esasizwa ngendaba isivuko iqale nini ukwenzeka uMkhosi lo kaNkosazana ngoba phela uke wayinto enyamalalayo nje sisizwa ngendaba until kuze kuqhamuke wena uvuselele ukuthi mhlambe uqale ngamuphi unyaka uvuselele ngicabanga ukuthi u28 years manje angikusho nje lokho ukuthi in fact ukuhlolwa kwezintombi nezimfundiso ezihamba nakho ngoba ukuhlolwa is a very small aspect into encane okuningi okuyiphatha komuntu namakhono abo ngoba siba nomkhosi weNkosazana emini siqhubisa izulu ebusuku amakhosazana wonke aveza amakhono abo ubuhle bemvelo begqoke ngendlela efanele futhi ngakushintsha indaba ukuthi kuthiwa ubuhle bemvelo kongena intombi eyodwa ikhanguze futhi ihleke ihambe ihleke insinini njengabelungu abaye bakwenze yawu kakhulu-ke awubona ukuthi ubulungu uyahleka manje wesiya kanti akahleki uyahlina nje kuphela so ngathi ubuhle bemvelo kuyaba yigroup evele endaweni ethize intombi zivunule kahle zihambe kamnandi maziphethe inkamba ziphethe inkamba maziphethe imshanyelo hayi intombazane ethatha amehlo sengazi ukuthi imvuzi iphekweni yempondo yes okwesibili ukuhlolwa kweyintombi akona komendo ngifuna lento ukuyigeza kahle ngoba msakazi nabalaleli nizokhumbula kahle ukuthi njengamanje awukho umendo yes kunjalo sikhulisa lezi ngane ukuthi zikwazi ukuba ne-self esteem isithunzi somuntu wesifazane ozithandayo ongacabanga ukuthi futhi uzothanda imali yendoda njengoba ubona abantu besifazane bedlisa amadoda bewakhiphe emzini yawo nabo ungasadentante yaphi ngoba nje kunemali kanti umuntu wesifazane akafundi ukuzimela abe independent ayihlolelwa thina kanti ukuthi sifike sizoyithatha nizoyithatha kodwa ke uyobe sematured enough futhi engafuna imali yendoda efuna ubuhlobo nje kuphela that is love hayi yabona ke uveza futhi enye into ke ebengayazi ukuthi kanti hayi ukuthi zihlolela umgano zihlolelwa zona sakazi umgano uyinhlanta kubo bonke abantu abaganayo uzokhumbula nje manje ukuthi mangaka amaqala erape divorce divorce mangathi umshado namhlanje uyinkinga kabi ukuthi abantu besifazane abafuni ukulinda njengalaba bethu wala mawungabheka akukho ukujabula emshadweni ngokwami
befanele lesikole somshado i-marriage institution sisivakashele ukuthi kahle kuze kushade kuqalwa kanjani, aqalela imali, aqalela uqala. Ingane ebulele lelizwe lethu ingane. Hey, ayikho into elumayo ngoba yonke into isengqondweni yomuntu. Mawusakhuluma nge-marriage institution usuyangikhumbuza ukuthi uNomkhubulwana institution. Yini uNomkhubulwana institution kuhamba kanjani? Kukhona okuhlanganayo, iyakhula, iyenze kanjani, ingqinamba mhlambe ezikuyona mazikhona. Iyakhula. Emsakazi ngendlela engikhula ngayo. Ngingakaze ngifandwe, ngashawa eSouth Africa ngishayelwa kona lokho. Uhulumeni wakho. Ngalahlelwa siwani ngisho nemisebenzi yonke into ngangaqashwa ndawo ngaphila balabo abangithumileyo. Sesikhule kakhulu ngoba amaziko ethu agcwele umhlaba wonke ngiyawahambela. Goli iMpumalanga nje province wonke ngacishe ngithi ngigijima ngedwa lapha eOrange Free State bese kuba yilaba ke bala ekhaya ke oBergville oGrandskop khona la eMgungu oNongoma oFryhead. Into engibhekene nayo ukuthi abantu abajoyine lenhlangano ngoba isiko lethu lihlashuzwe kakhulu ipolitiki. Kangangokuthi kusekugcwele abantu abahlolayo abangayibona. Umuntu ozalele ekhaya akayihloli intombi. Umuntu ezalele ekhaya owamthatha umkhwenyana wakhe ngendlela efanelekile. Usangaba ama. Nakhona kufanele abe no-15 years eshadile enengane ehlolwayo. Constitution injalo. Ngoba akekho oyedwa eSouth Africa ongabhali iconstitution yokuhlolwa kwentombi ngaphandle kwethu kule efundisa ngamasiko. Futhi wafundisa njengoba sikhuluma nje emsakazi abanye bajaha ukuthi akubhali incwadi. Bangaka abantu abalapha emakhaya abafunda incwadi. Injalo. Yona ngisebenzisa kakhulu kule institute. Ngiyayibona ukuthi ihlukile. Ihluke kakhulu ngiyajabula futhi ngiyayibona izokhula kakhulu. Mangithi ngiyajabula ngijatshuliswa ukuthi awufandiwe uhulumeni. Kushuthi awukho captured. Ikona lokho ke babethi bayangishaya bethi ngizofa. Natural death. Kanti mina ngithunyiwe. Ngiciciyela kuze kuhlangane emsakazi kuze kuhlangane umcimbi uhlangane ube muhle kufundwe futhi omama abathola intombi bayanakekelwa amabelana abathathwa njengegqila njengoba kwenze emkhulu abaziwa nokuthi njani bashaya idress nezingane into esisithunzi ubuke nje ukuthi hawu baze babukelwa phansi abantu ababumbisizwe and ngiyabakhuphela kodwa abanye uyubabone nje ukuthi sebangenwa amanga epolitiki yafafaza igama lami ngathi ipolitiki yabathanda kanti ayibathandi nakancane ayikazi bathande ukuthi angakasho njengamanje ngisama ngithi akekho yoyolisa leli siko. Usazophila. Ngibonga kakhulu ngolwazi osesiphe lona. Angihambi ke kodwa ngedwa la e-studio. Nginobaba uDimbani, ubaba uNdabenhle Myeza. Naye khona asacela ukuphonsa la isivivaneni. Mhlamba abuze nemibuzo. Dimbani. Ngibingelele kakhulu wedokotela. Ngenkulu intobeko nothando. Hello. Ngicela ukubingelela kakhulu kwena dokotela. Ngiyavuma mhlobo wami. Ukhuluma noNdabenhle wakaMyeza lana. Bengicela ukubuza njengomuntu owusomlando ngicela ukubuza ukuthi uMkhosi wokuhlolwa kwezintombi uqale nini? Mudala ngendlela ukuthi ngeke ngize ngibale. Okay. Ngoba uzokhumbula ukuthi thina ukuhlolwa kwentombi ayikwazi intombi ukuthi iyocela imvula engazange ihlolwe izalukwazi kwakuhlola izalukwazi kakhulukazi emandulo. Kuthe ngafika lama religion akhona kwathiwa ukuthinta ithempeli laNkulunkulu alithinti kusho abantu ababhala imithetho yabo. Ungamazi kanjani umntwana wakho esenama STIs ngaphandle ngoba into engisengiyitholile ukuthi omama bayasebenza kakhulu
ingane ithi ihloli igcwele kanti ama-toilet angcolile ibambile ama-STI isikhathi ngiyihlola sengiyawathola sengibiza umzali ukuthi ingane ayihanjiswe emaklinikhi nani nani kudala kakhulu ukuhlolwa esizweni samaZulu abazi abanye abantu iyona nto yokuthi ngobani abazocela imvulo ngobani ofanele baqale bezentini yokwandulelisa abantu abagcwele abangakaze bathinte abangalimale ndawo okufanele bathinte umhlabathi oqala wokundulelisa insini yeNkosazana bese yabanye bayalandela nenala igijima lapho ekutheni abantu bayilandele imithetho ekhona elawula indlela yokuthi one makade lishayisa ngqomo ngasasa kungathathwa amageja uma ngabe kuyongcwatshwa kwamakhelwane ngalelo langa akekho othatha igeja akekho osindayo kakhe ngoba kusindwa lapha la kuhambe khona umhlobo noma umakhelwane noma bani kwakuhlonishwana kubanjiswene umuntu engehambi ngobuyena i-individualism efike nenkolo zokuhamba kodwa abantu sebekhathekile beyindini omunye usontale akuzwana kodwa bathi uNkulunkulu akaze adabuke kangaka abantu abenza izinto zabo kakhulukazi imali abayibhekile abaningi ngoba amathola lamasonto abaningi bamavila vele sebedla ngakho lokho abanandaba ukuthi awusebenza abanandaba ukuthi ugugile kunamathikithi akhokhwayo day in day out yenakala-ke lento e-communality sharing yokuthi siyabambisana ongenalutho siyamupha size simsisele yabona konke lokho kuyimbandakanya ebuntwini bethu bokhokho nokhulukhulwane emandulo esingeke sabala ngakho-ke ukuphepha kwentombi kudala ibona okusingethe umnotho womnumzana nomnotho wesizwe lonke nomnotho wesilo noma wamakhosi kodwa ngenxa yokuthi abantu bethu sebesehlile futhi uze babone baphuma iqhubu ngoba zonke izizwe zokuhamba ziwenza wonke amasiko azo zize zakha amasonto azo emhlabathini ethu engacelanga kumuntu ufica sekungamatshe lapha ngasemfuleni laba bavela leyi uyabona bonke baphila kamnandi South Africa ithina sodwa esigadi majena lempi iya iyoye iphele ngoba abantu abaningi sebefuna ukubuyela ey'ntweni zabo abantu abafuna ukulalela lezi lobe sizikhuluma rethu kodwa bangalaleli umuntu abhekane nokuthi enkolweni yakhe ikusiza ngani ucabanga ukuthi singashawa amaflags angaka emthandazweni angaka umbuzo uthi ekwazani kanti kanti umvenqangu lokho abakhona nje nenkosazana uNomkhubulwana ilokhu yabakhona ngoba ukuthomba kwabantu kukhona akukho ku-outdated kuyimpilo konke ukutshala iyona ndlela esaphiwa ngayo kwathiwa sitshala i-fertilizer mina ngiyisebenzisa la angisebenzisi nje umquba ngifaka nje ukhozo lombile ngithola umbilo oluhlaza omnyama bhuqa oxubile la inkosazana iveza khona ukuthi iphethe yonke into ngaphandle kokufaka umbala uma ngabe itshala kumela kona la emhlabathini bese cabanga ukuthi umuntu sikhuluma ngenganekwane uma ngabe siye entabeni siyobonga noma sigangile sashaywa ngey'nkumbi iy'nkumbi into yenkosazana la kufika khona inqwaba yey'nkumbi zidle emasimini kufanele yimpi yaNomkhubulwana kufanele kuyiwe entabeni kuyoxolisa noma kuyiwe emfuleni sokwenziwa indlela zakhona zokuxolisa kwakhona bese kuyadlula lokho i-SLS ngabe kade yaphela ngoba ngathi mangenza ucwaningo ngisafunde e-University of Natal ngenza yona icwaningo kaNomkhubulwana ngangibalekela ukuthwasa leso sigaba isichayi kanti sengena ngempela phakathi ngathola ukuthi inkosazana uNomkhubulwana yaziletha izifo esuke idiniwe isimo sabantu bese-ke abantu bayoxolisa uxolisa ngomlomo neminikelo nje kuphela msakazi into elula abantu bahonqobele bakutshela ukuthi umfundisi wami akangitshelanga lokho thina esontweni lethu asikwenzi lokho basonthaphi labantu ngoba liyafizwe ngithi mina ake sikhodwe ukuthi asihambe sovuma indaba othi sonile entabeni nasezizibeni esizaziyo ngoba into enkulu yemfula inkulu iyona lesibulalayo la kukhona kunabantu la ngaphansi ababekongqinqandi idalwa zakhe asibona amadimoni nakancane
ngoba abantu benemfundiso cha uNkulunkulu uvenqa ngakaza adala idimoni umuntu odala idimoni ngengqondo yakhe ukuthatha izinto zabantu ongezona lento kangabe siyenza sonke nje zoba belalela abalaleli fanele ngabe kuyaxoxane zonke izibonda kuthiwa ngosuku into fanele yenziwe kwamanje ngoba siyashayeka bathe imvula iningi ezayo hayi ukuthi bakufonile kwenzeka phambi kwethu kodwa abantu abafuna ukuyentabe abafuna ukuya lapha emfuleni baze bakhipha nezingane zamakhosazana namakhosazana bakhiphe lapha phandle komfula emzini yabo ngoba phela badaliwe labantu ukuthi ababe khona so ethu sinzima ngenxa yokukholwa nje mina kungidumaza ukuthi kukholwa hey mangizwa kahle ukhuluma ngale yokuhlolwa kade buzo baba uMyeza izathu kahle hle esibeka amakhosazane phambili kulomkhosi kusho ukuthi aya kulula khona ukuthola ubufakazi ukuthi basaphelele bangcwele kunjalo impela lento ifuna abantu abangcwele ifuna abantu abangcwele futhi awubanisukelele nje emsazi adulele nomkhonyane wakho ugcuma ohlala uthinta ingane zabantu njengoba benza labafazi abahlolayo abantu angithi abafundisekile futhi bayakubalekela ngabenza udoti bathintwa mina media ngicela ukuthi inkosikazi endaweni bese ngithi mina enhlanganweni yami yaNkosazana uNomkhubulwana asikwenzi lokho so ungadila naye loyo bengithi ngisazobuza ukuthi ke njengoba sikhuluma ukuthi amakhosazana yalapha abantu abaphelele abantu abangcwele kuzikhona yini izinto njengoba kuza lo mkhosi kodwa ungomhlaka bani 24 uJuni kobe kufika zona intombi okay omgqibelo 25 kobe kuyilokhuzana kuumgidi ngoba zithweleke isivuno salonyaka zishaya amahubo wonke nawesizulu obukhosi bethu ngoba kufanele bafundiseke ukubaluleka kobukhosi namakhosi akhona nalokuthi besiyileni institution njengoba ngisho ngithi kuyafundiswa ithina esi-institute in fact yokufundisa amasiko hayi ngokubhala okay lapha angibhala but okubalekile indlebe nokwenza ngoba uzokhumbula msakazi ukuthi abaningi abantu sebegijime ngokubhala incwadi ngoba bathola imali yes la esikweni ngithethe akho mali esifunayo ukuthi abantu baphile ubungcwele izinto bazenze ngesikhathi sabo uzokhumbula ukuthi ema-library zigcwele izincwadi zigijima iy'kabukabu ney'ntuli akekho nesikhathi sayidibheyitha leyo nto nabanye oprofesa ngabatshela ngathi mina ngisani ukungidudulele ey'ncwadini uyazi ukuthi a written text into ebhaliwe bangaka abantu abafundile ukuyifunda but a spoken word is so powerful kunjalo bengisacela ogogo nomkhulu no andilayitaya i-institution enkulu ifamily yes legqitshiwe manje kunjalo baba uMyaza bengicela ukubuza solwazi ukuthi uNomkhubulwana singathi ingelosi noma mhlambe nje inkosazana ikuphi ukuze kube khona incazelo ephele kubantu simbiza ngani uyingelosi noma inkosazana nje inkosazana igama lengelosi yafika nabelungu yes ngiyavuma unoba ngenkosazana loMkhubulwana inkosazana uNomkhubulwana njengoba sengishilo ngathi unomvelo unkosazana uNomkhubulwana emakunensimu yakhe yentombi uyabonakala ehamba khona kodwa akazi uhamba njengentombi oyibhayilile angayiphendula izinto eziningi abanenhlanhla abafana eMandlula ngibazi-ke banamhlanje ngoba basaluza abasenzi lutho bakuthi makhishwa inkomo indlela ihamba sehlathini ngesikhathi futhi ngisenza ucwaningo babona inkomo zima abafana kwama yonke into wathi ubani leqalaza lanasi isihlahla kunentombazana enhle kanjani elele phezu kwaso isihlahla ngesisu ngala izitshalo ngala izintombazana angicabangi ukuthi ama-wonders of nature ngoba hayi
abanye uyafika ngamaphupho kwabanye abanenhlata nabesilisa futhi. No, ulwazi yebo. Ngizama ukuchaza ukuthi asikhulumi ngento engathinteki. Okuthiwa wena mhlawumbe sowafa noma phi. Sikhuluma ngenhlonipho yemvelo la nezimanga eziphethwe imvelo. Ngoba nezulu maliphithiza lisuka lapha esizibeni esikhulu kusuke kunabantu bakhona. Omunye enqamule yakwenye indawo uvalwa amehlo isangqumo esilapho. Ngempela yonke edinga ukuhlonishwa esiyiyekelile thina sabheka umvenqangi sengathi uhamba yedwa safika yonke indalo yakhe eceleni. Ngiyayithanda le oyishoyo ngoba mangizwa kahle ngiyayizwa ukuthi kukhona sikulahlile silahla ubunono silahle ukuhlonipha imvelo njengoba namhlanje ukube kuhanjwa ngalendlela kaNkosazana uNomkhubulwana enifundisayo ngabe ngisho la endaweni nasemalokishini esihlala kuzona akho ngisho iphepha phansi ngoba ngabe ngiyasaba ukutshinga iphepha phansi ngoba ngihlonipha imvelo ngabe ngiyasaba ukuthi ngime nje ngumuntu wesilisa ngivele ngichame nje isinoma kanjani ngoba ngabe ngihlonipha imvelo iyona nto le mase ngilalele lento ichazayo ukuthi inkinga yethu siphambene kangaka nje ithina siphambene nemvelo siphambaniswe yilezi zinto lezi esifike safundiswa yona ngoba lento ayishoyo ngempela ayifundiswe emasontweni indaba yemvelo kukhulunywa le nje yesiphambano kaJesu asibambelele kanje kuphele lapho bese zonke lezi ezinye ukuthi cha kukhona izilwane ziyahlonishwa umhlaba uyahlonishwa imfuli iyahlonishwa yini iyahlonishwa ngegaba ngoba thina kahle hle si1 nemvelo angazi noma ngikuzwa kahle yini ungizwa kahle kakhulu baba ungizwa kahle kakhulu njengoba ubona nje ngaze ngasho komuntu umsakazi wathi ngidabukela ngisho uJesu kwamakholwa ngoba akazange athi yonke lemkhuba yaba bayenze egameni lakhe awakazange athume umuntu umntakaMaria akazange abantu abamnyama bagxuma bame lapha bacule babe yingelosi imisebenzi yabo uthando abanalo angithi njengoba njengoba ungizwa kahle impela thina nothando olungapheli ngabe nami ngama-challenges enginawo usokudla kona ukuthi ngaye esikoleni uyabona ozakwethu laba bathi beza ngobuso uyakhumbula ukuthi engathisa nangisasazela ngayo laba abala eSouth Africa bengisasazela nge-UN yes wathinta indaba bese ngicishe ngayilibala kuyikhohle ukuthi kuke kwabe nama-lobby group ekadelwa kakhulu ethi ayivalwe lento yokuhlolwa kwezintombi impela nje wabona ukuthi kubi awusithi fahla nje kule mzuzwane eyishumi esinayo ngaleyo ndaba hayi phela le ndaba ibeyinde kakhulu ngoba kwaze kwasuka izikola ifundiswa zale ko-Cambridge ko-England nako-Korea ko-USA zizokwenza ucwaningo la e-University of Natal zizobona lo mfazi owenza ukunuka okungaka yayizwa abakwethu la ingabade abadayisa noZuma uyazi ukuthi babethi babefika kudala nganginda ikhompyutha lapha yami bafice yonke into babheke ngoba kwathiwa ngiyicaba ngithi kwathiwa abafazi abahlola kusayona i-gender commission uyacabanga abantu abatalungele bavikela abantu besifazane kube yibona ababahlukanisa ababasa ngokuthi bahlale emakhaya babaqwasa ukuthi abafundanga yingakho bathi ingane zabo zikhona la ziyahlolwa ngasese bathi ngitshela ukuthi kwaba indaba enkulu kangangokuthi njengoba ngitshela ukuthi ngavalwa emsebenzini nginayo yonke into yokufundisa nguthisha omkhulu ngavala futhi nginingi lokuhlolwa amakhono engaphiwa kwaphela umsebenzi sengigugile namhlanje kade waphela ngokuthi uhlola intombi phela bazi ukuthi nje bade ngingafani mina hayi bekuzoyekwa ngoba vele akekho nesibindi sesiko mina ngathunywa so angikwazi ukuyimela indaba yombhedo bazobaletha abanike i-UN ke kwakuyokugcina bangisasazela ngayo bangithola ngiyingovulo wakhuluma ithongo lami kumina hayi ngoba khuluma mina ngabatshela ngathi mina angikhumbuli ngiyaphesheya ku-UN ngiyofuna ikhala lami
angikhumbuli so angilindele ukuthi umuntu wale angazotshela mina ukuthi ngiphila kanjani impilo yami yamasemandulo bengakafakwa le democracy engekho ngoba ne freedom asinayo freedom ngoba uyakhuza ingane zethu kuthiwa zidla asithatha ama-condom azimithi esikoleni la ekhaya iphuma kuthiwa azimithwa kuyalwa nabafana ineli iphuma esangweni esikoleni athi uhulumeni nangama-condom angithi amathenda nangama-pads angadingekile kuthiwa abantu bayahlupheka uyazi basebenzisa igama lokuhlupheka kuyibona abahlupheka bentshontsha imali besebenzisa amathenda so ngizothini lento aniyibonanga i-abortion at the age of 12 esayilwela ukumitha mina ngaphuma ngo-2 esikoleni ukufundisa ngoba ngangeke ngimfundise umfazi webantu ngatrainela ufundisa ingane eziphilayo eprosheni zezinosini so sayidlala le ndima yethu kwaba kude ngakhetha kwaqashwa kwathathwa abafazi abangakwazi ukuhlola abanikwa imali ukuthi akwenzi ithize ngasala nje baqhubeka nethongo lami abami bafunda ukuthi makhanjwa bayakhokhela independent futhi thina selanga ukuhlola kule covid yenu futhi nama-festival ethu azangahambi ngoba sigadiwe spiritual hayi kusho ukuthi amakhosazane lawa kwathina siyithina siyisizwe ungathola izinto ziyasibhedela nje ngoba namakhosazane-ke nje lawo esiwabona ngamehlo asisawahloniphi ungabahloniphi labantu usungivezela isithombe ukuthi amakhosazane noma abantu besifazane bayinto enkulu kangakanani uma bekwazi kuyosimela ey'ntweni ey'njengalezi into edala ngisho lokho ukuthi bakhulu angisho njengani kungaqubuka i-UN le izolwa neosiko lwabantu bakaZulu kushuthi ikhona into ekhona enhle abayibonayo ukuthi izovusa isizwe sithi siyabulawa ngoba phela sibulawa ngayo yonke into ingane namhlanje lezi eniyiqoqayo nina niyihlole njengoba uthi uyayi-empowerish ngala zibuka ama-TV zidayiselwa iculture yaphesheya kuvulwa amathaveni siyithola idansa kuze kuse azina culture nje ingane zine culture ezitsha ezinikezwe i-TV so lento inginika ukuthi labantu bakhulu kahle kahle babalekile ezweni ngoba umveli nqangi utshala kubona isizwe sakhe uyathi nje msakazi useleyo nothi iyangitshele sengifinyeza kwathi noma sengihlala phansi sengiphenya phenya iBhayibheli lebhalwe yilabantu bathola ukuthi umveli nqangi akakazi am-empowerish umuntu wesilisa ngalolu hlobo empowerishe ngalo umuntu wesifazane bagquma babhala amabhayibheli baba obaba ngabe ngababuza ngathi mina umveli nqangi akayena ubaba akayena umama ngoba uzenzani lezo zinto zombili kwadala abazalane bande ungaphezulu yabo ungaphezulu kwegender yebo zabe akana gender powerful it's a powerful energy that cannot be compared to contrasted with anything under or above the world ngoba angaze ngizwe kaZulu kuthiwa ubaba umveli nqangi kwethiwa umveli nqangi angithi ngiyatshela nje umuntu wesifazane waziwa ngoba ukwazi ukubeka umuntu eswini ubehlonishwa kakhulu ngendlela emangazayo ngesimo bashintsha abantu besifazane bashayeka-ke manje ngoba bakwaze ukukipita babaleka emakhaya ngoba bejahe izinto bayafana babulalana ngoba ekhaya ulahlekile idlozi selivane lamnikela ngoba ukufa ngokugwazwa nokudutshulwa kuyisiyekelelo sabantu abadala nanokungena emfuleni uminze izifo lezo kuthiwa isiyekelelo ngenxa yokuthi kunamacala amadala ashiwayo labo okukhulu nani ababethi bakholwe kakhulu baphethe lezi ncwadi kodwa bayaviyeka abantu abadala nomveli nqangi wabo hayi sesiyangase phetheni manje Dimbane kusekhona okukhona lapha hayi nonganelisekile uchaze kahle kakhulu icacile manje icacithe ba kukhona okunye mhlawumbe ufuna ukuchaza mayelana nabafisa ukattenda le sengiyasaba mina ngoba angakezwa mhlambe futhi umuntu onjani oattenda lo mkhosi mhlambe khona ukuthi mhlambe kusuka manje noma bekufanele kusuke ngesikhathi esithile umuntu ozoya lapha uyalinda kunezinto angazenzi mayizoya lapha ya kulomkhosi ikhona into enjalo
ikhona into enjalo phela masiya lapha yana sithinta abantu abakhulu ngeke uze uthi after tears beyokuganga enziwa yamangazi after tears yokwenzana futhi abantu abamnyama bafike kuloko angisho nje umsakazi ukuthi mhlaka 25 silindele insizwa insizwa zona ke kufanele insizwa ivunule sesizibona ziziveza ukuthi nazo ungayitsheli ngomuntu oziyalisile mina uthi insizwa ayikhambe phela insizwa ubaba naye akhambe evunulile azobona ukuthi abantwana benzani abantu abazi ukuthi mabelapha kunenhlanhla kakhulukazi mase siya emthandazweni wethu uthemeleza lapha entabeni ngesonto la ngeke ngithande khona ukuthi abantu babe khona ngoba noma benikela noma ngeRandi noma ngani becela banika abazuzayo lapha yana sobekela futhi zonke lezi zinto ama-floods sazophinda siwakhulekele nalezifo ezikhona nokuthula nje kwemizi kodwa siyoxolisa nje ukuthi sonile yileyo nto safuna qiwule bonke abantu asonile ngoba sonile ngeke siphiwe na kusilibala la futhi naye le ngiyibuzayo esilibalayo kuyona ukuthi kuyalindwa uma uya lapha kulindwa kanjani yini kufanele mhlambe kulelo sonto ngingayenzi noma kunohlobo lokudla kulindwa kanjani ukulindelela lo mkhosi hayi phela ukuthina yekwaziyo okubi kakhulu ukuthi kwasifesise isithunzi umuntu akayi phela ocansini asinandaba ukuthi nencwadi yomfundisi nazo awuvuki lapha elawini lakho uvukele lapha ya hayi ngeke ungezi uyabona nje msakazi kufanele ube nendawo yakho nawe lapho kakho la ulala khona wedwa ukuze beze abantu balini bakhulume nawe emaphuphweni hayi kusabathe yabona le double bed iyaqika kabi ngoba sengazi double bed sekulahla amadozi afashanjani ngoba nami nginawami nawe nawakho kufanele bekho bafike kamnandi sigeze futhi siqede mangabe kade siyocansini hayi inobunona ingakho kwathiwa makiwe empini ibutho kufanele geze eqala ngaphambi kokuba liyephi liyekhaya ingakho namhlanje abaningi banoyequnga ecakile abantu ngoba bafike babulale singazi kantshontshana afike alale nomfazi azale ingane nequngo njengoba ubona ingane zibulana ezikole yabona nje ngolile impilo yethu okufanele ngabe indeni yonke yahlanzwa ilalele ukuthi akwenziwe njani abantu bebaphile kamnandi baphalaze kuphume lonke leli qhubu bageza abantu ngoba baningi ihlobo zabo zafayo kodwa bakazi bagezele ubona iningi msakazi mami Nomagugu kuningi kakhulu ngiyazi ukuthi lo usuku lwanamhlanje luncane kakhulu usadinga esinye isikhathi uphinde usingenele siyibeke ngononina le ndaba besidonsa lapha nalapha nje manje uyibeke ngononina nje obukhuluma nje nangokungcola ukuthi gezwe kanjani zonke lezo zinto usazokusibekele nje siyathemba ngelinye ilanga uyophinda usiphi ithuba okwanamhlanje indawo ke nje to be specific uMkhosi kaNomkhubulwana uzobuka ephi uzapha eMaritzburg eHopewell uyabona mawusiya ngasekwini ublenda lapha la kubhalwe khona ukuthi Mbumbulu yes noma Mlaza Road bese kubhalwa Tonville Richmond ungena lapho yes uthi usanda ngena lapho ungabusangena eMbumbulu bese ujika sohamba la kubhalwe Richmond Tonville okay uzofiki kulomgwaqo ophoye eMaritzburg noma ophuma eRichmond ungakafiki la mhlawumbe sasele 500 meters kukhona ukuthi Hopewell Park ungena lapho uma ungena la uhamba unomphela awujingi ndawo uzofika phansi emfuleni ubese uyakhupha ukuthi mawuthi qamama uzowabona amathende ethu ngoba thina sendle phela sisemvelweni sizolokhuza sizokwazi ukuthi mhlambe nathi eminye imiyalezo sidlulise abantu bayithole sibonga kakhulu mhlambe ukushodayo abanye ke bazwa nase page lethu Facebook la uasilungiseni uhlelo lethu uasilungiseni kuNanda FM
mhlambe khona lapho okusale khona abazobuza nemibuzo siyokwazi ukuthi idlulisele kwena bakwazi ukuthi bathole impendulo. Sibonga kakhulu mase kuphele sona isikhathi. Ngiyabongela kakhulu msakazi kube kuhle kunanda FM. Siyathokoza. Beyond affiliation. From Mhlanga to Colombia, Kwamashu to Durban, Siphethe vibe, uzovuma. Forever. Inanda 88.4 FM. Today's best.